Ya bafowethu sanibona. Phungalenja lo. Ngiza kini nje ngobuso obunje. Angincengele lutho. Ya. Lalelani ngithi mina kini. Ngifuna ukuthi uma senidownloade zonke izingoma zami ningitshela ukuthi yini enithandayo emculweni wami. Ngoba ngicula nje yini enithandayo. Ya. Right bafowethu ngifuna ukuthi kuyo yonke i-album njengoba inje niye lapha ku track number 9 nifike niyilalele umtalabho loyo. Ya, track number 9 kuyanyiwa umtalabho loyo. So ngifuna ukuthi ke nganza kwethu nami noyilalela ningitshela ukuthi niwuzwa unjani umtalabho. Yebo nto leyo. Musu uyilalelile uze la kumina uzongitshela. Ya. Ukuthi uhamba kanjani. Futhi ke ngifuna ukuthi umuntu ozosho ibongo zami njengoba zinjalo uyothola u5,000 rands. Muke wenza izibongo zami, washo izibongo zami la iqala khona yakhonya inqunqulu emhlophe emadolo abomvu uqegazi labo 4 Phungalenja insizwe negejasi entombini uziyofika ekugcineni la igcina khona njengoba u11 minutes nje lengoma uyothola u5,000 in record le yona kahle ungaphumuli. Record ungayi-edit. Recorda noma wenza ivideo ungisendele enambeni yami uzosithola ke 5,000.